imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama ekamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 zicelele iBlack Stick kaBabu Dokotela kujabule umama ekamelweni. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo wesizwe babujabule umfana mohle ngathi khehla lomlungu. Umzulu esalukwazi amadoda kahle iphikhehle umzulu esalukwazi uhluphe kakhulu mfana. Namhlanje sikuphathele itopic ethi ukhamba lwengcebo. Ukhamba lwengcebo. Ya ingcebo idinga ialtar. Ingcebo it's a pass into edluselwa kwabanye abantu isuka kwabanye abantu that is ingcebo but idinga ialtar. Lana uBabu Dokotela babo wesizwe bawujabula umfana lokho emhle kanje kanti ufana nekhehla lomlungu. Uthi kuwena ezinye izinto azidingi ukuthi uthwale. Correct me if I'm wrong. Akubo bonke abantu ku 7.5 billion abantu abakhona in order for them to be rich ufuna bawini lotto. Lotto cannot make you rich, can make you wealthier. Not rich. Can make you wealthier because abawenta wini lotto bangena ku academy abantu asuke sebe wealthier because once you have no 150 bank you are certainly wealthy. Yabo engisho ukuthi ke lana mesikhuluma ngokhamba sikhuluma ngento esenze a huge disclaimer without deceiving the community ukuthi lento lena akusona isithwalo. Uma uze kuzothatha isithwalo you start isithwalo at your own choice. You plan it, you prepare, you bring a goat and mase siyasenza isithwalo sakho. You bring a sheep mase siyasenza isithwalo sakho. Mesikhuluma ngokhamba lengcebo sikhuluma ngento yomuntu othi Babu Dokotela I'm a retired teacher. Nginengane intombazane edivorceile yabuyela ekhaya. And ingane yami amathumba kwami ngeke ngiwalahle. Umkhwena has been trying ukuthi ayibulale lengane. Lento ukuthi lento ufuna siyikhulumeni babantu bakithi. Lento ukuthi umuntu uma seseshadile uma sesehluleka la khona angabuyela ekhaya. It's what leads to suicide kubantu abaningi ngoba there was people they were taught clearly ukuthi nje wasikukhipha nje umbhedo wakho siwendlulile okushuthi awusabuyele ekhaya. Mina as a person I'm a parent as well. I'm a grandfather as well. Anginayo mina office njalo lithi uma ngishadise ingane yami ngiyayi-ejecta la ekhaya like a cassette ulikhipha eradweni. No, I don't do that. You don't have to do that. And then kunomuntu manje ohleli ekhaya a retired teacher, a retired nurse, uhleli nengane ezaliswe abafana abahlukene ingane zazaba u2. Oqala wamzalisa washona, owesibili wamzalisa wavusana wavuka ubukhotheni. Ingane yakhe senama choice awu2. She was not intended to have something like that, but now uretire and lengane uyifunela something. And uyayibona ukuthi business wise ayikho given. Yabo kunabantu abawo pass 4 abakholela ukuthi ufuna abathola umsebenzi basebenze uzowuthola kuphi umsebenzi eSouth Africa njengoba umsebenzi competition yawo inkulu kangaka awukho umsebenzi ukuthi ingane yakho ingavuka ekseni yowenza yabo engisho ukuthi ke lapho uyakwazi ukuthi uthi Babu Dokotela I'm bringing my son, I'm bringing my daughter and then unengane lapha lengane sibheke mina bengicela Babu Dokotela ungakhehlisele lo mntwana ukhamba nginawo 60,000 ngizokhokha cash umonawo nginawo 20,000 ngizocela ukhipha udeposit yawo nginawo 15,000 ngicela ukhipha ideposit yawo Babu Dokotela akukho lutho ngisendlini sisalena lo 10,000 engithe angulithe kwena ngizothatha lo khamba siyathembisa ukuthi if umsebenzi usuphaka sobe sesiyakulethela imali yakho. I am a human being ngizokwenzela ngoba lento yokuthi uyabona isimo senjani ekhaya and then udedela ama break uthi uNkulunkulu uyobona. uNkulunkulu akayena uSARS. uNkulunkulu ayona advocate yakho. uNkulunkulu umdali wakho and don't give orders to God. Ukuthi uNkulunkulu yena ufuna enzeni. uNkulunkulu has given in all the opportunity ukuthi uphile emhlabeni for 45 years. And lo 45 years awenza ngalutho ngayo we persecute God ukuthi uNkulunkulu ufuna izinto. Namhlanje una 62 years we are still telling God what to do.
You are not going to tell God anymore anything now after knowing this. Sikwakhela ukhamba lwemali. Ukhamba lwemali, I have to tell people, akulona lo muntu onebusiness. Ukhamba lwemali akulona lo muntu owenza something. Ukhamba lomali umuntu one-ideology eyodwa yokuthi if ungaba nemali, everything will be settled kumina. Everything will be settled kumina. As long as ngaba nemali. Ukhamba ke lwemali loyo. Lana sikhuluma ngomuntu othi Babu Dokotela ngiyisaba izithwalo. Babu Dokotela ngizibone ngithatha isithwalo. Ngiyisaba into ehlangene nenyoka. Ngiyisaba into ehlangene nokubulawa kwezimbuzi zibulaye kumina. And ekhasi kaze lihlabe ngisho inkukhu. Lo muntu udinga ukuhamba. Awu understand. Kunomuntu ongaziboni ukuthi njoba ehlala kwi-estate. Uma senento la endlini eseyifihlile njobe esindisiwe ingane ezikhulise ngeChristianity uzothi yini le? Unomuntu okwi-Islam manje oworried ukuthi uma ngingathatha lolu khamba lolu uzolibiza ngani kumkakhe uzothi usuhamba inyanga. How is that? Engisho ukuthi lezi zinto lezifuna mezizakha sizakhe zibe so discreet but zibe so comfort in a sense that ungabukhona into esoloko uyibiyela yabo usuyibiyela. Mengikwakhela ukukhamba lemali. Number 1 uyafika la kumina uyiphethe u60,000 uma unawo noma uphethe lo mali osuku ithongo lekunikeyo ngoba ukuthi sonke singaba no60,000. Ikakhulukazi ngithatha u15,000. Ikakhulukazi ngithatha nje u15,000 ngidrop lapho ngoba my intention is one is to help you not ugcine sekulahlekelwe kwamina. Ngithatha ke u15,000 ngikwakhele ukukhamba lwemali. Ufika nokhamba wena. A tripod. Ufika nokhamba kuBabu Dokotela lento esiphuza ngaye bathi enqaye ngesixhosa. Ufika nokhamba kwani preferable black. Lengabe nama decoration. Alobe emnyama ungiphathele indwangu emhlophe u1 meter. Ungiphathele ama coins ka 20 rand. Uma usungiphathela le mali le u10 rand, u20 rand, u50 rand, u100 rand, u200 rand. Angiyilungise spelling. Le mali entsha esanda ukuphuma manje. Ngicela ungayisebenzisi ngoba emkhathini abayazi, obaba omkhulu abayazi and it's too new. It's too new. Asifake le mali nje sizijwayele. Uyayifaka ke le mali lana ke uyasebenza ke. Usuza la kumina ke lana. Uma ufika la kumina into engizocela ukuthi siyithenge ukuthi uye la izansi ebusha ufike ungithengele i-trailer le Martin. Noma ungayijwayela noma ngakuphi noma ungayibhox akunankinga mina. Uthenge i-trailer Martin sikhipha amafutha lawo. Sifuna amafutha siwafake la kule ndwangu le. Le ndwangu le sizobe sesithela ke umuthi. Lo muthi sesiyawugoqa asushaya futhi ugoqa nje phambi kwakho usugoqa sesithi sesiuqedile kumsebenzi wakho. Into wena osuzoyenza ke manje ukuthatha lolu khamba lolu. Ukuthatha lolu khamba lolu unimboze ngesoso usuya nale ekhaya. Uma ufika ekhaya uzongibela umgodi o30 cm by 30 cm by 20 cm. Umba lo mgodi ushona phansi ushuthi ugcina kuphi ngolimo ojwayelekile ugcina la emasokisini. Mugqokiswe usulukhuphula uthi lo mgodi usugcina lapho. Then usuthatha lo khamba lakho ufike uyaligqiba ke lapho ke. Uma usuligqibile lo khamba lolo, gqiba nje kahle inhlabathi. Ngiphuze lento ngangiliyeke la ngikhohlwa. Uma usuligqibile lolo khamba ngifuna ukuthi ubuyele endlini. Endlini uzothatha ukudla lokho okusemasakeni, ubhontshisi, irice, istambu, lokho nje kusemasakeni okukhulu nje ukufaka etrain into engangithi teaspoon ukuthatha lokho ukufaka esosweni. Uma usubuyela lapha nake la ugqibe khona lento noma ungayifaka enkomishini kukuwena. Uma usubuyela lapha nake usufika lapha na usuyacela ke kubantu badala bakini uzobabiza bonke ngoba lento oyifunayo ifuna idlozini ukuthi idlozi alikusize. Lento oyifunayo ufuna uNkulunkulu uma ukuthi awukholwa idlozi. Uyacela ukuthi inglozi ezinkulunkulu inglozi amandla, inglozi emali. Uyacela ukuthi njengamanje uNkulunkulu azehlisa ngomningi bazo zizokulela ngoba le emhlabeni usha nendlu. Indlu yakhe iyadliwa. Ukuthi nokuthi ubike lonke usizi lakho. uNkulunkulu he will judge your decision and make sure that ukuthi he will assign the most dearest and powerful angels to come and descend bezemhlabeni bazokwenza lento enoyifunayo. Ngesikhathi ukwenza lokho uthela lokudla lokuyasho ukuthi nansi into esiyidlayo la ekhaya bomkhulu. Sidla ukuthi igazi asilidli. Uma usuqedile uzothatha ke iziphuzo ozoba nazo.
Ngiyathanda ukuthi uma ufaka iphuzo ngiyacela bakithi kuyazicelela nje akuba fakele iFanta, iSprite, iCoke. Iwona ama drinks abawathandayo labantu abalele phansi kothula umhlaba. Bawathanda kakhulu, bathanda iSprite, iFanta, iCoke. Akuba fakele uyithele lapha na uthele lapha uthele uthi phuzani ke nazi into esiyiphuzayo la ekhaya. Kugologo ngicela ubathengele iSmirnoff, bayasithanda iSmirnoff. Kobo uvuke usuka yithatha ke nje clip drift. But nje angibazi ogologo kakhulu kodwa nje ngenza ukuthi ungazithatha ugologo biza ngoba inipho yonke lento uzoyithela lana uthele la uthele uma uyithanda ungayithela ngeyivala ayinankinga uma usungithola utshwala lo besithi umqombothi nabo futhi ukhinta ngenkomishi ukuthela lapha usuyakhuluma ke yonke into oyifuna lento le oyivusa la believe you me uvusa enye into la kuzofika umuntu wakini ekhaya athi sibanibani mina ngusibanibani ngiphuma endlini ngoba akufika umuntu omazi kufika nje umuntu wakena sibanibani mina uzivuselana usuyasho ukuthi hayi la ekhaya udonga liyawo la ekhaya kukuthi kuyaguliwa la ekhaya akho ngisho imali okwenza ukuthi ingakho kwesicela nizoslinga imalini nivi oyifuna usuyasho ukuthi wena imali engiyifuna ngiyifunela ukuthi nokuthi ngidinga imali engaka lento ke bazos-approve isicelo sakho emva kwalokho uma seseyitholile lo mali ozobe uyithola mhlawumbe lento yakunika ithende elikhulu yakunika ijob opportunity enkulu uthatha lokudla lokhu uyokwenza le ritual okade uyenze lapha futhi ukudla that is how we do it ayikho into ukuthi every 3 months 6 months uyahlaba every 1 year usuwenza ukuthi cha awushintshi lifestyle wena wenza lo lakhamba lo liyana uma ulakhe wagqiba egcekeni lakho uma usuhamba and angisho lento yokuhamba lwemali so that you won't be disturbed. You got to be very, very careful. Kubantu abaduplicator. Abantu akumina ngedwa ukuhamba lwemali. Abantu abaningi engitheme ngifika kulona kunendawo ekuthiwa iseNgwambeni. Bala ukuhamba la but ngathi mengihlala nabo phansi ngithi abangitshengisa imithi abayisebenzayo. Umuthi abangitshengisa wona ngaqamba mangathi angiyazi imithi yabo ngoba ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi bangitshengise neminye. Ngathi angiyazi imithi yena ihlukile kunethu. Ngabona isizukulwane isibulalo isizukulwane senza ukuthi ukuhamba lisheshe but mase liyashaya ngoba kufakwe isibulala sizukulwane Babu Dokotela akasifake isibulala sizukulwane ngokuthi I understand ukuthi engingafuni kwenzeke kumina angifuni ukubona kwenzeka komunye umuzi ngalo ndlela ngisho ukuthi qaphelani ke ngoba nizosuka la niye kwangwanase nithi hayi dodo ngenzela ukuhamba lwemali angivusela ukuhamba lwemali and abantu abaningi bebevusa ukuhamba lemali bavusa ngesoftware kunjalo sakwazi ukuhamba lemali umuntu uvuse ngesoftware luyashesha ngendlela eyisimanga kodwa niyangcwaba ekhaya ngoba isoftware ihamba ngegazi sathinta isoftware sikhuluma ngegazi lapho sikhuluma ngegazi elizodingeka hayi lodwa kuzohanjwa lekhaya kodwa nina nizoba rich but bazoshona abantu bakini ngokuthi basuke bafake isoftware abanye abantu ukuhamba leli alinayo isoftware ayikho isoftware asike isibulala izizukulwane kodwa ukuhamba oluzosiza wena kulomsebenzi obhekene nawo njengamanje isimo sakho akusesona wena uma unguthi awuboni uJanuary ungashaya wena ungasekho la ohleli khona angicela uyilalele lento engiyishoyo njoba uhlele esentini ungashaya uJanuary usuhlale eOrange Farm understand njoba uhleli nawe esentini ungashaya uJanuary ingane yakho isiyoregister uyofunela izikole eGermiston because lezi zinto esizikhulumayo uzithatha kancane kodwa njengoba mina ngikutshela nje iqiniso usubonile political wise siyokhetha uNyawoza awubuyeli wena eParliament why ungabuyeli ningase lingavotelwa ngendlela ebenithembe ngayo kanti le khamba uyalidinga lokhambo uyalidinga okungcona ababuzela ebranchini kunokuthi uhlale ekhaya lokhambo uyalidinga lokhamba you got 60,000 rand ngiyakunikezela uma uphethe u60,000 usukukhokhe yonke imali iphelele ufuna kunike nekhodi ikhodi inenombolo ezu9 ikhodi yalokhamba lolu ufuna kunike nekhodi bese ngikwakhela ikhodi yakho ozothi uma ulivusa lokhamba uma unekhodi noma ngabe use Constantia uyakwazi ukukhuluma nalo ubusuku unekhodi usuku unginike 60,000 imali yami iphelele ingekho into engisayilinde kuwena ngoba ngeke ngikunike yonke into imali bivese ingaphelele
You understand? Ngizokunika ukuhamba ulisebenzise liqale ukunika imali bese likunika imali yaphelela imase ngiyakuthetha hayi uzothatha icode yakho ke manje nika igama lakho nesibongo nedate owazala ngani ngikwakhela icode yakho bese kunika necode yokuhamba ikhamba nalo necode icode yakho igcina ngo737 bese uzoba zo6 lezi zokuqala kodwa icode yakho 737 egcineni and icode okuluvusa noma ngabe ukuphi uyakwazi ukuthi uluvuse Babu Dokotela wawesizibojabula mfana umhleje kahle ukhamba beliphelele u60000 umuntu depositor lu15000 imise iphelele imali usikhiphe yonke sekikunika icode uyahambe usebenza siyabonga Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Celele iBlack Stick kaBabu Dokotela kujabule umama egamelweni